You are listening to Car Radio, the number one station in the whole universe. Lazwe sakithi kwaZulu Natal usuku olukhulu lwabantu abasha June 16 sila enteka ku 100 la NFP yenza unqumeka yomsebenzi kubantu abasha masikhuluma ngebhola esikhuluma nge-netball sosihlalo we-NFP umbali Shinga MEC asukubingelele sikwamukele kwi-Car Radio. Ngiyabingelela kakhulu basakazi ngibingelela nabo bonke abasilalele kusuku olukhulu namhlanje lokuqhakanyiswa kwentsha yezwe lethu la eSouth Africa. Namsebenzi omuhle enizowenzela abantu abasha enizowenzela isizwe sakithi la ku 100 enteka lokho kodwa kuchaza ukuthini kuwena? Imfundiso lezi zamama wethu visit kaMagwaza Msini wayesifundisa lo njengoba kudlalwa kunemidlalo la i-netball, soccer, kuzotholwa amajezi ebhola, kutholwa imali yokuthi ema-team ayoyithuthukisa. Akujoyinwanga ngamali sisiteki, yonke into size nayo ngoba sifuna ukunikeza intsha yethu ama-alternatives ukuthi iyeke ukucwila kwizidakamizwa nophuzo oludakayo, ifunde nangalo bhubhane le-GBV ukuthi kube khona izinto abazenzayo njengentsha. So yilokho-ke sinethemba ukuthi emva kwalolu suku lanamhlanje umphakathi walana ngeke uphinde ufane nakuqala, intsha izoshintsha i-mindset ngendlela ebone ngayo izinto zenzeka ngakhona. MEC usasho kanjalo indlela egcwele ngayo kuyamangalisa. Kunamanye amaqembu uma kudlalwa isokha angenama abalandeli abangaka. Uma ubuka abalandeli ubuka abantu bephumile kuchaza ukuthi lokho kwena. Ngiyathobeka kakhulu kumina nje kungitshela into eyodwa ukuthi kusho ukuthi into lena abantu umphakathi oyilambele ngoba uyabona ukuthi khona nabadala nabo abashiye konke bazobheka. Into esingayenzi kahle thina emphakathini yethu emnyama kwezinye inhlanga umntwana amayidlala isports uyasupportwa ifamily, kodwa lokho siyakubona namhlanje la ukuthi abazali bazile bazoba ingxenye yemidlalo. Uyabona nje ukuthi usuku oluyimpumelelo, ngisho abadayisi abancane bendawo amatafula bayadayisa nabo bazolala behlafunele. Usuku olukhulu ngempela lolu. Ngiyathobeka kakhulu ngalo msebenzi nami esuqale ne-branch isho nje isifiso sayo bukhula usuku nosuku njengoba sewula ukhona manje. Sibona ukudla ongakazi ukubona akuwona lama food parcel amancane. Kuwena ubakhethe kanjani lemndeni ozoyinika lokudla okumangalisayo ngaka? Ngumama njengoba nganikeza social development nje ngumama wesizwe, ngiyabaza abantu ukuthi badingani kumini nokuthi ke sekwangena nje ekhanda ukuthi mawuya kubantu abantwana bakho ungahambi ungasaphathanga noma usuyidi ukuthi abantu bahlafune. So i-leadership yendawo sinike la sonke siyazi ukuthi bonke abantu baxakekile abathatha entweni kodwa kulingani uxakeka khona uyaye umbone ukuthi uxakeke ukwedlula abanye. So bahlonzulele emphakathini abantu abathile abazojabula baqhube nje impela inyanga nakhona abakutholayo kwama-grants, leyo mali izobe ibheka esinye isidingo kodwa ukudla kokumqhuba inyanga yonke nangaphezulu kukhona. Umyalezo wakho emphakathini ku 100 umyalezo wakho kubantu abasha usuku labantu abasha? Yonke le nyanga siqhubeka nokubungaza abantu abasha futhi nangemva kwalokho, kodwa intsha sizoyitshela ukuthi mayisukume ibheka amathuba la engakhona njengoba uyabona khona ngisho abafundisayo bekolishi khona kade bezokhuluma ngamakhono ukuthi intsha isukume izenzela kube khona into eyenzayo ibe busy, ifuna amathuba ama-cooperatives, ifuna amathuba ama-NPO, ifuna ukuyofunda iqhubeke ney'fundo zayo ingahlali nje intsha ngoba intsha yango-1976 sekuyiyona esithi siyayibungaza namhlanje yaphuma yalwa yathi sezanele nokho-ke yayilona okuhlukile komzabalazo. Namhlanje sesikhululekile kodwa sekusezandleni nasemqondweni yabantu abasha ukuthi le nto yokubabona behlezelwa behla benyuka asiyithandi, sikhona ukuthi basibize la sikhona ukuze bathole amathuba. Abantu abasha bayishumi uzobanika umfundazwe kuchaza ukuthi
Leli college lesipartnership nabo ukuthi lize la namhlanje ngiyathola kakhulu abayishumi nje bazofunda at 50% discount bese kuba khona abawu2 nje abazofunda mahhala izifundo zabo baze bayoqema ekade futhi bengazithuba bayolithola ngoba le ndawo uyayibona nawe ukuthi semakhaya inakiwe ubone ngisho umgwaqo zakhona ukuthi kubi so labantu balabe bengenalo ithemba ukuthi khona into enkulu kanje engenzeka namhlanje siphethe 20,000 ngesandla sizonika amathimu ufuna amathimu nejezi ngaphezulu hayi ukuthi usayothenga ijezi nebhola cha likhona simphethe 20,000 ukuthi abazithuthukise bona babone ukuthi yiphi development within the team abangayenza ukuya phambili. Uhlalo weNFP esifundazweni sakithi kwaZulu Natal MEC Mbale bakashiya semuyithola isikhathi osiphe sona ukuthi nibe khona ngiyacela ukuthi nibike ngalomsebenzi wethu abantu ngawo ukuthi inhle buyelwe ithemba ukuthi not all is lost. Siyabonga kakhulu siyabonga. Ezemidlalo Radio Sport.